Nkosi enkantolo, imina lo Nkosi enkantolo, ngizilethela amathuba Nkosi enkantolo. Ngiyazi Nkosi enkantolo kusongimangaza konke lokho engizokusho Nkosi enkantolo, kodwa lalela Nkosi enkantolo. Okokuqala ngiyazi umangaze ukuthi ngani ngizilethela, lalela Nkosi enkantolo. Ngifuna ungifake ikhulu ukuthi uma ngikutshena ngamaqiniso ngezinto engizenzile Nkosi enkantolo, ububi obungaphakathi kumina ngenxa yenhliziyo yami ebhebhayo Nkosi enkantolo. Lalela Nkosi enkantolo, imina engamthumelela ukuthi akasikhunge Nkosi enkantolo. Yazi ngobani? Ngase ngikhathele Nkosi enkantolo. Lalela Nkosi enkantolo insuku zonke. Nkosi enkantolo mina. Nkosi enkantolo kumqhafazo wakho. Ngizothola Nkosi enkantolo uma ngatholanga ukuthi uyathandwa Nkosi enkantolo. Ngizothola ukuthi bekumnandi sizikhiphile Nkosi enkantolo mina ngisuke ngekho. Ngiyetohweni Nkosi enkantolo unokuzikhipha. Omunye Nkosi enkantolo unokungitshena kuwona uma khalekhukhwini Nkosi enkantolo ukuthi ilalela umbheke unkosikazi wakho loyo angimazi Nkosi enkantolo kodwa lalela ngizokulandisa Nkosi enkantolo. Ngiyavuma Nkosi enkantolo. Umzimba owawuthola ngaphansi kwebridge Nkosi enkantolo wawubekwe yimina. Leya ndoda Nkosi enkantolo yaphoswa yimina ngoba yenye yokuqala Nkosi enkantolo. Eyayinokulala nomfazi wami njalo uma ngabe ngiyetohweni Nkosi enkantolo. Ngiyazi lonke konke lokho kuzokumangaza Nkosi enkantolo. Wena ngicela ungifake ekhulu ukuthi Nkosi enkantolo lalela. Nalowo wayenokuthumelela umqhafazo Nkosi enkantolo engifonela njalo Nkosi nsuku zonke engitshela ukuthi angigadi nkosikazi wami omunye wabo Nkosi enkantolo naye futhi Nkosi enkantolo. Ukulomhlabathi esihamba kuwona Nkosi enkantolo. Yena-ke Nkosi enkantolo ngambamba ngezami izandla Nkosi enkantolo waze wathula Nkosi enkantolo ngiyavuma ngifake ikhulu ukuthi isikhiye noma ungasiphosa kude Nkosi enkantolo. Nkosi enkantolo ngifuna umndeni wami uhlale ngokuphepha ngaphandle Nkosi enkantolo. Ngobani Nkosi enkantolo ingakho ngizilethela ngibalekela ukuthi bazolwe belandela umndeni wami Nkosi enkantolo angifuni ukufaka abantu basekhaya engcupheni imina engababulala zonke lezi ntombi Nkosi enkantolo owawulo usesha ngazo Nkosi enkantolo ngazibulala mina Nkosi enkantolo. Cela ungifake ekhulu ukuthi Nkosi enkantolo ngiyawavuma wonke amacala ami Nkosi enkantolo.